Dotela uyaphila? Ngiyaphila mhlonishwa ngiyaphila. Ngiyaphila dotela kahle kahle njengamanje abantu bayacela ukuthi sikhulume isingisi dotela. Phesheya kwelwandle bakubuka, umhlaba wonke bakubuka ko-England. Phela siyabuka ama-stats la ukuthi athini. Abantu abakuthanda kakhulu bazokhomenta futhi la ku-comment section. U2+2 isikhathi senyama. Umhlaba wonke uyama 2+2. Hey wendoda, uyazi ukuthi ake ngiqale nje ngenze kanje ngibingelele iAfrica na phesheya kwezilwandle nakho konke la abasibona khona. Lo bingelelayo ugogo logobile isalukazi sempondo uvumavumana ovumeza izweni udokotela u2+2 umqabza nkukhu sinamatshwele ngiphansi kwamhlaba uyalingana kwakhubalo limbiwa egcekeni. Uyayibona ihlahla umhlaba uflat abaphambi kwami bayabona kumanje nawe suka le uzoyibonela umhlaba ukuthi uflat la ngikhona. Ake sikhulume kanje kehle sibonge kakhulu ama supporters esiwatholayo kubantu. Udumo angilunakile kodwa uyazi ukuthi abantu banginaka nje wonke ama garage sengize ngisabe sengine group yami nje ema garage mangifika une service kodwa ngeke ngikhohle ngeke nginibize ema garage amakhulu kodwa nje ngikushoyo abantu basilandela nathi kumele silenze iqiniso empilweni zabantu. Udume emhlabeni kodwa manje awugadwa like kwenzakalani? Khoza adumile bagadwa. Ngeke ngatshela uSithole mina dokotela uSithole sisegoli ngathi wesithole. Hayi angagadwa mina. Angisho ukuthi ku wrong abagadwayo. Yes. Kodwa mina hayi angagadwa ngoba angilazi icala nokuthi ngobe ngigadwa sekwenze njani. Mhlawumbe mase ukuhambe kwafika leso sigaba ngizogadwa. Angisho ukuthi ku wrong ugadwa. Ngisagalanta umuthi. Okay. Angithi abantu kufanele babukele kimi ukuthi umuthi nginawo. Kunabantu abafuna ukuqina abafuna ukuvikeleka. Bayoyithemba kanjani into engiyikhulumayo nento engiyenza uma kwamina. Hayi ngiyakuzwa dotela. Dotela abantu umuntu uthi mina yes ngiyazi unezigubhu ngiyazi unawo abafana ngiyazi mhlawumbe unawo snake ngiyazi nabo spoke ekhali kodwa mina cha ngisasezingeni eliphansi ngifuna nje ukunikeza uhlanga lemali. Ngicabanga ukuthi alifani ngokwezinga lomnikelo then lezi ezinye sengiyibalile. Unalo todo uhlanga lwemali uthi Uhlanga lwemali ushiphi kakhulu ukudlula yonke into yala kwa2+2. okay Lu 7000 nje uhlanga lemali ungifaka inhlanga nje ezenza ukuthi imali nami kube into eyodwa. wemfowethu. Kodwa ngiyaye ngithi mawuzi uzothatha uhlanga lwemali. Kufuna ukuthi ngathi ungareport ekhaya ukuthi ngiyaphuma ngisaya kwamhlaba yalingana kwa2+2. Okay. If is there anything noma ngabuyi. Kanti kuba khona inkinga ndoda masekusetshenzwe. No ukuthi abantu ngifuna baqinise mina umuntu nginika isikhathi nje sokudila naye manje ube ngumnikelo oluhlanga. Okay. Angiveli nje ngithi sidayisa uhlanga bye bye. Nest sidayisa asikwenze lokho. Umuntu uyasetshenzwa manje kuba akulungele ukuthi bese ngimfaka lo luhlanga bese uyaphuma ke uyoyidlalela izinto zakho uyobheja wenza ini baningi abakwenza abantu abanye benza ama forest uthothi umuntu ulela ubhekane nefoni yakhe nje la uyadlala udlala into kodwa uhlanga bese uyamlekelela ukuthi ibo showcase into ayenzayo. Yazi dotela usakhuluma ngohlanga lemali ngendlela echaza ngayo kunomuntu athi mina namhlanje izokuwina i-team ethile atshela bonke abantu ebese yena akhohle ukudlala iwina ngempela lo team leyo lo muntu lo usuke engaconnectile nemali uyayazi ithi imali kephi kodwa basefana ayithathe akayithathe Akekho sure akanayo into ephila egazini. okay Into ephila egazini kwenza ukuthi uma uphuma kwakhona la ehlathini uthola isikhwama sinemali. Uyangizwa? Kunabanye abantu abaphumelela ukuthi ababuza abasebenzi ingoba banohlanga. Uhlanga luyakhipha ekhaya ukukhiphe uthi ungalindele uhlangabezane nemali. Lolo la ekhaya uhlanga lukwenza ukuthi uqoshe imali ekubeni kuthiwa imali ayisaqoshwa. Lunamandla ngendlela esimanga. uqosha ngisho imali eThekwini amaphara ekhona Uqosha imali phambi kwamaphara angayiboni ibone nguwe. 7000 uhlanga lemali iconnecta abantu nemali anything ehlangana nemali uzokwazi ukukhula ke lapho uye ezingeni lephezulu mase ufuna ukukhula kakhulu usungeza ke vele ihlanga lemali usutholile izinto sezenzeka. Phela inhloso yohlanga lwemali anguchazele lo. Ngisuke ngenzela ukuthi ke mhlonishwa kunabantu abafisa ukuyibona bangoma soma business kodwa bangenayo imali yokuthi beqale o25000 obani banaba kabi nawo basafuna ukudevelopa labo bantu. Lolu hlanga liyakwenza ukuthi impilo ibe affordable. Ukwazi ukuthi sungangena lapha okubiza khona sungathatha nanoma yini oyifunayo sungathatha ngisho isipoko ekhali. Kunomuntu oholayo doda losebenzayo nje ngoma mhlawumbe uyiphoyisa noma ngabe uyini iyangena imali mhla 25 noma mhla 15
uyashaya umhla ka17 ayisekho uhlanga lemali yasizani lapho hey wayithinta indaba enkulu badinga ekakhulukazi othisha amanesi ngeke ngiqhubeke ngibale Yes. uhla hayi ngoba ngibadelela yini Yes. ukulinganisa ngabo kodwa ngizama ukuthi bonke labo bantu abasondele bathatha uhlanga ukuze nemali ikwazi ukuyibona abanye bayiphatha imali bathi bayihola isekho abanalo uhlanga ngoba nathi phela somabhizinisi lemali yethu sayikhulumela lapha masibanika oh yes usomabhizinisi unento yakhe so ngale nkathi kunika le mali vele uyazi ufuna isheshe iphele ukuze uthanda umsebenzi wena uzigijima njalo emsebenzini ugijima emsebenzini ungageje isikhathi kanti useyiqedile imali kuye futhi ibuyile ungaqali nebhizinisi lakho usebenzele lakhe imali yakhe lokuphelela nje udependele kuyena impela yakho yonke uphakamisa yena wena waya uzuthi kumnandi ukusebenza sukhumbula emsebenzini ingoba imali ayisekho kanti uhlanga luyakuthayimisa thayima jo uhlanga lolu uyaqina abantu abanenge baphawaza amakhulu abakwazi bebesondela eduze kwakho imali yakhe inyamalale nje imali mfowethu iyavikelwa imali impando yesono imali fanele ificane ukuze kusasa nawe ube umuntu onemali uma imali izoficenya imali inganamali ayikho into ozolokhu uyisebenzele emuva kuhle kwenkukhu so la ikhasi phethe uhlanga olwenza yonke into ethinta imali uzukwazi ukufikelela into enenzima manje mengifuna uhlangana nemadodela ngiyafona ngibhuke noma ngivele ngize nje ka2+2 ngoba ngiyazi kwenziwa kanjani inkinga ke la ekhaya awuveli nje uqhamuke okay yebo uyafona sikutshela ukuthi sisebenza nini kube ukuthi ungeza yini usho usuku ofuna ukufika ngalo okay ngathi kululanya ngoba la nje umuntu ovela athi qhamthushu athi ngiphethwe ekhanda egethini siyakuxoxa abaningi abelaphi awuye kubo la sifuna into organized uze sengulindele ukuthi uyeza sibanibani senguripothile epokweni zami ukuze ungavelela ingozi endleleni nguripote na kuNkulunkulu wami ngithi mina nguJesu wasemhlabeni manje ukuze wonke umuntu ofika la ekhaya angavelela ingozi angabanjwa inkunzi umuntu ayinyangeni uthi uyofuna imali kodwa futhi imali iyahamba aye akungenzeki kanjalo so nje ngiyabalekelela kakhulu abantu bayafona abantu asho ukuthi ufuna ukufika nini babekezeleke abantu ifoni ihlupha kakhulu angisenasikhathi esikakhulu sefoni ifoni sihlala kubafana ehlisa umoya kahle wena ukhulume nabafana sizokwazi ukuthi senze umsebenzi ngendlela straight talk and straight to the point ungalebela ukuchaza into eziningi isho into oyifunayo kuphela umshonisa la ngani mina ngisabingelelwa lelo ake mina ngifuna nje umuntu ofona athi nje hotela unjani nginjani ngihlezi ngiready mina ngithi ngiyaphila ngidla umuthi dodela na umbuzo balekile uyawudlala WhatsApp cha anginawo okay inabantu athi mina ngiWhatsApp udokotela awudlala WhatsApp udokotela indaba zokufaka imali online athi awuzenzi angikwenzi nje lokufakaza mfana awunawo TikTok awunawo Facebook anginawo Facebook athi umuntu ngibona ivideo kadokotela ine number ehlukile manje inamba mengayona yadokotela lela ku screen futhi akuyona akuyona ngoba abantu bayadownloada ama video bawo edit bona bafaka inamba zabo bahlakaniphile labo bantu so ungalinge ufaka imali online bese ukhala ngodokotela ngelanga ukuthi wakuscam imali yakho kodwa ivideo ishile ukuthi dokotela afaka sana imali online ngaphandle mhlawumbe umuntu oseke weza esenixhumana vele naye sensebenzayo nakhona kunaba nama terms angifakela imali mina Okay. ngifika nje umuntu azikime esigodleni sami Aye. kwa2+2 akwazi ukuthi umelaphi ongilaphayo yinawo angilaphi online angilaphi mina ngefoni inkosi yami iza uzobona ukuthi cha ngiqolwe u2+2 kuleli khaya nanti ikhaya uyayibona ukuthi mnandi kanjani Simple. isimple ngempela mfowethu ngoba manje mawuzothi wena faka imali ephepho yenza ukuthi kwamina ngikwazi ukuthi ifakwa kanjani imali ephepho hayi ke kuhleke munjalo dodela unalo uhlelo lokuvashela indawo mhlambe eGoli mhlambe eKhethana phela abantu bafuna ukuthi usondele kubona kodwa manje ngeke ngiyibuze ukuthi kanti isigodlo sikephi kodwa ke mhlambe usichazele nginalo uhlelo ikakhulukazi ngoba nginamathwasa amaningi aziwayo asadumile futhi eSouth Africa Okay. bengiwahambela kakhulu kodwa into ehluphe isuke ukuthi ibhizi inkulu kakhulu manje angisakwazi ukumuva ngoba noma ngingaphuma ngiyephi kodwa full service ayibi njengala ekhaya yabona umuntu umefike la ekhaya usuka azoyikhotha imbenge yomile phela eservice so umuntu angazama ngayo yonke indlela ukuthi afike ekhaya kubaleke ukuthi umuntu afike la ekhaya mhlambe ngathi ufika nje athandwe something ezombona egcekeni yabo nje egethini kungene ngize ngibatshenge ukuthi mina wazi wahlala usofeno la ekhaya usuphilile hayi angiyakusho doda uzozwa bazoba ngigqwele cheese le Pirates iPirates basathatha league bathi umina ke wenza lento leyo udokotela uyabo kodwa ke dokotela asivale sibonga kakhulu ikhasi sakho mhlawumbe ngisisivala nje ungafisa ukuthini kubantu dokotela abantu ngisatholakala kakhulu la kwaMhlaba yalingana
kwakhubalo lembiwe egcekeni abantu abeze sizoxoxa baleke kulokuza kimi bathi bazohlola hambe uhlola khona la ngifuna into straight ngikunika into oyifunayo uphumelele lashona ilanga uzofunga enalutho niyekela abangani muye enyangeni awuphelezelwa muye enyangeni awuhambi nabangani uzoyithola uphila kahle. Dodela manje mengifuna ungena eJordan sakhona ithuba lokuthi ngene eJordan. Bayangena eJordan mfowethu ubusuku nemini ngiyabafaka abantu. Mhlawumbe ngelinye ilanga singashuthela eJordan ngene phakathi. Yamkeleke ngilalela baba. Akumele sifihlele isizwe ngoba silapha sona isizwe. Uyazi ukuthi kuhle ukuthi umuntu asuke azi ukuthi uyendaweni enjani ukuze noma sibamskema phela. Yona le. Akula eJordan ngilazi. Ayike ngizule. Angisasabi ungena eJordan manje. Ngiyangithemba South Africa. Sabonga kakhulu Dr. isikhathi sakho sabonga nje ukuthi ube neqiniso kubantu abantu bajabula kakhulu ngowenzela khona nawe ukunikezwe idalwa zakho noNkulunkulu wakho ukuthi usiza abantu uthe uJesu wasemhlabeni. Yeah, sigcizelele leyo baba. Yabona nje kuso sonke isikhathi babavami abantu sebayazi mina nguJesu abantu abaningi babika kimi inkinga imende edilikayo ibikwa kimi umsebenzi ephelayo ibika kimi ama promotion ibikwa kimi okusho ukuthi ke nguJesu mina ogoqile ezimpilweni zabantu ngokubalekelela ngeqiniso nanoma ngayiphi inkinga thinta uJesu wasekwamhlaba yalingana udokotela 2+2. Sabonga Jesu wasemhlabeni. Uyashesha njalo ukuphendula lo Jesu. Uyashesha. Lona umfonela straight ungene enambeni yakho usho ukuthi kumanje ngifuna ukuthi kwenzeke. Akaze ashawe lo. Hayi lo washawe lo wahluleka ukuphila emhlabeni baba wadlula. Mina ngikhona ngimele inkinga zabantu. Akekho umuntu ongathi ufela izono zethu ekubeni abafowethu bagcwele emajele. Ekubeni izinto senzeka kanje. Ingakho ke senginikwa amandla emkhathini ukuthi angibuye ngizoba uJesu emhlabeni. Sibonge khali ngakuzwa dokotela. Sabonga kakhulu iRative 1 le udokotela u2+2 inamba yakhe ikhona la nazi indaba za online azikho uyafona straight to the point uwazi ukuthi ubhuke uze uzothola uhlanga lwemali. Ungaleli ukuthi mina isikhupha ngisafford thatha uhlanga lwemali. Siqale lapho nje. Ake sithi next time stay blessed.